wena. Hlomuka sithi Uzothula wena yes. Ngicela abantwana. Uzothula. Imahlomuka-ke uzothula-ke nawe manje ungilalele uyezwa. Mengabe ngelinye ilanga uzwa kuthiwa umama khona umfana ofike wamhlaba strong ungenze njani? Ngenze isibonelo. Wena ubizelwe. Hlomuka ngicela ungilalele. Ngiyazi ibangulaka. Ubizelwe mina nkabi yami la, ubizelwe mina nkabi yami. Yindaba yomuntu oyishoyo wena ugxeka mina. Ubizelwe mina la. Okay, yini? Wena. Nizoqhatha nizohlala ngami la. Okay, make me understand ukuthi mhlambe awumhlaba umama ngoba uyena onenkinga. Uhlangana nalokho wena. Kanti baba mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe action ba. Ufuna ukuhlatshwa. Useshilo ufuna ukuhlatshwa abe nengane. Ufuna ukuhlatshwa. Ngicela abantwana. Mbukelo hlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele futhi kwenye episode yakho yohlelo lithandayo silungisa umjolo right here on your favorite channel Umjolo Show. As per usual ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Uyazi ke once savela ku screen sakho suke so discuss siphinde silungise indaba eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo. Umbuzo umile ngaba wena unenkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing that ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show to abangani bakho ihlobo zakho nakuwo wonke nje umuntu ongathanda ukuthi azi ngathi but njengamanje ake sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona but before we get there let's pray amakhanda abheke phansi sisho sonke ngazilinye uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe ziphinde zilunge emjolweni asibangene. Sanibonani, igama lami nguNomalungelo Gasa. Ngibhalele ushow usilungisa umjolo. Ngizocela bengilungisele inkinga phakathi kwami nomnyeni wami okungusibusiso ngithi. Siphinde sikubingelele mbukelo ohlelo silungisa umjolo mawukuthi uyaqala ukubukela namhlanje ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifane uyazi silungisa indaba eziningi zomjolo ezahlukahlukene but before siqala ishow yethu namhlanje asikukhumbuze ukuthi you can register and bet using EasyBet nayi promo code yethu umjolo okuyiyona i-promo code okwazi ukuthi uyisebenzise mengabe ubetha that is UMJ OLO. By doing so uyakwazi ukuthi ke ubethe kahle with EasyBet. Eceleni kwami khona ubafesi naye njengamanje sokhuluma naye just find out ukuthi ungubani wakabani kungane nathi namhlanje nokuthola nje isimo somjolo wakho. Mntaka baba uGrand Ngiyaphila njani Nuza? Hayi mntaka baba ngimnandi kakhulu. Mina mfethu nguMatifane igama lami. Insizwe esinayo namhlanje ngubani yakabani? Usibusiswa kaNgithi. Sibusiso Ngithi. Hlomuka mfowethu siyajabula kakhulu sibe nawe namhlanje uyalizwa igama lethu mfowethu silungisa umjolo nawe njengoba ula namhlanje kusho ukuthi uzolungisa izinto ezithinta umjolo mhlawumbe uma ngakubuza nje mfowethu njengoba uzitholula namhlanje ulandwe umuntu othe kuthina ubambisene nawe angazi noma uyamazi wena mhlawumbe uma ngakubuza unoma uyamazi and if you do umazi kanjani? Unkosikazi wami. Unkosikazi wami. Umuntu omaziyo nje unkosikazi wami. Unkosikazi nje wami nje ngayishanje zaphelela umuntu engihlala naye. Okay. Mhlambe omunye umbuzo ongalandela mfethu ukuthi unkosikazi wakho lo njengamanje ukubizela amakhamera ukuthi nizolungisa izinkinga zenu. Ngokujwayelekile mhlambe nina nobabili uma ngabe niba nenkinga nizilungisa kanjani? Niyahlala phansi nikhulume noma into ejwayelekile vele ukuthi each and every time you guys are facing some issues nizithole senibiza abanye abantu sibazongenelele izinkingeni zenu? Ngiyawuthanda umbuzo wakho ukhombisa ukuthi uyindoda uhlakaniphile. Uyabona ngoba ngithule nje kuyangidida ukuthi kwenzakalani salandelwa amakhamera nje. Uyabona into engishoyo? Mawusufaka nomjolo phakathi nokuthi kulungisa umjolo kodwa ke simlinde uma ukuthi uzoba khona ngimuza ukuthi uphetheni yena noma loyo kodwa nje asijwayele nje ukuthi makhona inkinga kube ukuthi silungisa izwe libuka. Okay, ngiyabona ukuthi njengamanje uconfused ukuthi ungani ubizelwe la nanokuthi mhlambe yini inhloso kaMama mengabe ekulethela abantu ongabazi ngaphezulu. Mhlambe ipersonality ke yaMama indlela nje ayiyona mongamchaza kuthina singamazi ungamchaza njengomuntu onjani? Umuntu okuthandayo, umuntu ohloniphayo noma vele umuntu nje onako ukuvukwa ikhanda lakhe? Hayi.
unoma umuntu onothando unothando uyahlonipha yabakhathalela futhi abanye abantu nje ngabala ngaqedi bhuti ngabala kodwa nje uphelele inkosikazi phelele ithathile inhliziyo yakho ingakho wazi wayishaza phelele kwakuphoqa mfowethu unkosikazi nje uphelele I know. I'm so looking forward to find out uma besefikile ukuthi yini le afuna ukutshela yona. Umbuzo wami okugcina ke nginawo nje kamanje. Ngabe wena uready ukuthi ukhulume naye umuzi ukuthi ufuna ukuthini kuwena? Yeah, ngiready mfowethu. Ngiready ngiyafisa umuzi ukuthi uthini. Ayike uyezwa mbukeli mfoka Hlomo ku ready. I am ready and I'm sure nawe uready ulapho ngasekhaya ukuze ukuthi ngempela indaba yanamhlanje ihamba kanjani. Khumbula ke labantu abala namhlanje akubona nje abantu abajolayo kodwa abantu abathandanayo baphinde bakhokhelana inkomo. Uyazi mengabe ukhokhile ukuthi cha nazi inkomo nanzi imali eyakho ngokusemthethweni ungayidla ngendlela othanda ngayo uyikhokhele ilokho kokwenziwa ubaba. Hayi laba abashaya inyanga ezimbili mase beyishiya kanjalo. Asikho ke kodwa lapho la sikhona yila sizolungisa umjolo ungayindawo siyabuya nodadewethu. Dadewethu. Sanibonani. Kunjani mama? Ngiyaphila ninjani? I know siyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi ubhalile ohlelweni wangagcina ngokubhala waphinda futhi wafika ukuthi uzokhuluma naye la umfoka Hlomo kuSibusiso. Ngeke ngakhuluma ke naye ukumbuza nje imibuzo embalwa just ukubona ukuthi niyazana yini ngaleyo ndlela. Washo ukuthi hayi no uyakwazi unkosikazi wakhe impela uyishayeza phelele inkomo. Nesikhathi futhi nindawonye. Mhlawumbe ukubuza nje imibuzo embalwa before ngikuyekela ukuthi ukhulume naye. Omunye umuntu angayibuza ukuthi kungani uzwa decide namhlanje ukumletha le ekhaya wangakhuluma naye nangahlala phansi. Mhlawumbe anikwazi ukuthi nihlale phansi nikhulume uma ngabe khona inkinga phakathi kwenu. No, siyakwazi ukuhlala phansi sikhulume but into engiwayengidecide ukuthi ngize la isikhathi sesiside. Sesiside kakhulu isikhathi. So yeah, ngidecide ukuthi ngibhalele ukuthi ngicela ningisize. Okay. Mhlawumbe umyeni wakho yena ukuchazile ukuthi ungumuntu oright onothando futhi omnakekelayo. Uma ungamchaza nje ungamchaza njengomuntu onjani? Yo, angazi ngathini. But umuntu wesilisa unothando. Yeah. Onakekelayo umndeni wakhe kubo nje umuntu wesilisa onothando. Ngathi nami ngifikile nje phakathi kwasekhaya kubo unjengisile uthando umuntu onothando. Uthando kakhulu. Ngiyazi ukuthi zikhona mhlawumbe indlela zokuthi abantu baxazulule inkinga uma benazo. Bongahlala naye ekhaya nikhulume ubungabizi ilunga lomndeni unikhulume. Why uze wakhetha ukuthi uze naye la? Mhlawumbe abengekho umunye umuntu ade ungakhuluma naye bezikhiphana? No. Hayi kuthi bengekho umuntu naye bengakhuluma naye. Bakhona abantu sithi masiba nenkinga ekwazi ukubabikela. But le nkinga lengibhekene nayo njengamanje akusinkinga yomunye umuntu engathi uyamazi yabo. Inkinga yenu. Inkinga yethu sobabili ingakho ngibizene ukuthi cela nizongisiza. So usuhlale nayo manje uright so ufuna ukuthi manje ubhodle nje kube kahle. Ngicela ukuthi kube njalo. Okay. Angabe ngisachitha isikhathi senu uyena ubafo lo ungakhuluma naye uSibusiso. Hlomo. Ngiyamka. Unjani baba? Ngiyaphila nje. Ngiyaphila. Baba ngiyacabanga ukuthi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyazi. Kakhulu futhi. Nami ngiyakuthanda kakhulu. So ngicela uqale ngokuxolisa mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ubona amakhamera uyaxakeka mhlawumbe ukuthi hayibo kwenzakalani ngoba siphuma endlini eyodwa sengihlale nawe iminyaka eminingi kakhulu akaze kwenzeka le nto lena ngicela uqala ngokuxolisa baba ngiyaxolisa kakhulu kodwa kunenkinga engilethe la baba inkinga engilethe lana ile yami nawe yasekamerweni kahle kahle ile inkinga ubaba kanjani mana kancane ke lapha nkosikazi usho ukuthi ngilethe nje la ungilethela uzongitshela ukuthi nginenkinga yasekamerweni baba ngicela ungaphakamisa izwi but bengibona kuyo cha ngiphakamisa izwi kunezinto nkosikazi okumele ufunde ukuzazi ukuthi azikhulunywa phambi kwabantu ikhulunywa sodwa ekamereni ukuthi uyangibiza manje uzongihlambalaza la nkosikazi yeke nje le nkulumo ekhuluma nkosikazi akukho unye ungibizele kona baba ngisacela ukuthi ungiphe indlebe ungizwe akungekho ukuthi ngiyakudelela akungekho ukuthi ngiyakuhlonipha lento yenza ukuthi umfazi wakho umagasa wakho lo omaziyo kodwa baba ngidinga isolution
awukwazi baba ukuthi mina ngikhulume nomunye umuntu futhi angithandi lento ukuthi uyizwe ngomunye umuntu. Wenkosikazi siyaqoshwa la uboni ukuthi siyaqoshwa. Akukho njalo baba, inkinga Siyaqoshwa kunabantu abasiqopha ngoba ukhuluma siyaqoshwa la. baba bazosiza Awunankinga ukuthi siyaqoshwa. akukho njalo baba. Baba mhlawumbe ungacela Cisha lento. Asiqale Cisha simlalele. lento mfowethu, cisha lento. Asiqale simlalele ukuthi ufuna ukuthini umama kuqala. Soyicisha lento le kodwa Ngilalela amanyala, ufuna amanyala. Uzongithuka la, uzongithuka la. ufuna ukuthini nje. Ungitshela ukuthi ekamereni uzongithuka la. But mina ngiyazi leyo nkinga. Wena owazi umama ufuna ukuthi nikhulume noba u2 akutshela Cisha inkinga. lento. Ngicela usinikeze isikhathi. baba siyacela baba ngiyacela ngisewuyena amagaso mazi. Ngicela usinikeze Baba isikhathi. ngiyacela ngithandi ngelinye ilanga uzwe kuthiwa kunesidikiselo Ngiyacela. esangena ebhodweni ukhona. Angithandi kuthiwa enazwadle engakavuki. Baba Uyazi uyangilulaza. Baba, Lento yenza ukungilulaza. Washo kodwa ubhuti wakho ukuthi ngiganisiyo nje somfazi. Washo ukuthi inkanto awusile wena ekhanda. Ungasuka lesuka khona uzongibiza la, ngibiza into engekho nonsense. Lo muntu uyahlonipha buka akakubheki ngisho emehlweni. Lento yenza ungihlonipha lokho. Uyangihlonipha manje. Kanti wena uyayazi Yini inkinga uhlanganisene lo uhlanganisene Ngizama nonkosikazi ukumlekelela. uhlanganisene nonkosikazi wakho uhlanganisene naye Awu kodwa mnumzane. uyakhuluma nawe uyakhuluma Okay kulungile. into enje yakuyakhulunywa la Into enjani qala? Ihlazo. Awuka ihlazo mina ngilazi. Umama uthe baba uyalidlala wena lento lena wambona. ngifuna size kubantu besilisa kube isolution baba ngizabela ukukhuluma nawe. Isimningi iminyaka uthini ngigayinile iminyaka khuluma emi-3. uthini Baba nginenkinga yakho yasekamerweni angijabuli mangisekamerweni ngiyazi injabulo yakhe angiyazi. So what do you mean? Mangicela ukubuza umbuzo owodwa baba. Umama methi iminyaka u3 eganile injabulo yakho yasekamereni akayazi. Shuthi akakazi acoshe nakanye, awukazi ucoshe nakanye. ufuna ungitshela ukuthi ngoba ngakulanda mina uzacile kini ngoba ungaka wena awujabulile awubonga umzimba Baba ngiyazi uphethe kahle baba ngiyazi ukuthi Udle imali emlomeni ngeke akahle baba ngezandla. ngiyazi ukuthi uhlangana napho wena uhlangana napho wena baba ngiyazi ukuthi imali uyanginikeza wafunga futhi ekhaya wathi uzongondla vele umfazi baba momnandi ekhaya ngeke ukuthi ungamondli bathi ngenhle ngayo yonke indlela umuntu wesilisa yiphi indlela engakondli ngayo ngikhathele baba yiphi indlela wena engakondli ngayo Empedeni ushilo. usempedeni baba ngikhathele ukuthi ekhakini belokhu bengibuza abantwana unyaka wesithathu lo kuzofanele ngenze njani uyabona ukuba ukuthi lento ubufuna siyikhulume sobabili ngabe siyilungisi akusinto okukhulunywa le mafuna lo siyilungise kumele sibuyele emva ekhaya sihlale Baba, phansi ngizamile. hayi lento Baba, uzongibukisa nezwe ngizamile nezwe baba ngizamile Sekuphele 3 years. indaba isiphukuphuku Baba, indaba isiphukuphuku baba ngizamile isiphukuphuku baba ngisemncane ngumuntu wesimame ngizamile ngidinga abantwana ngidinga ukuthuma siyakhula thina sidinga ukuthuma ngizonini ngithuka abantu bakini ngithuka abantu bakini kuze kube nini nkosikazi ufuna Kuze kube nini? ufuna Ngithuka abantu okay baningi, senze njani ke senze ngiyakutshela njani Ngitshela ukuthi ngitshelile inkinga ukuthi anginankinga mina mfowethu anginankinga mina Yini pho ungalali naye? Alivuki? uyabona wena Ngiyabuza, yindaba kuphele 3 years. Unkosikazi wakho mina yazi lo muntu uyashisa ngimuzwe ngimxhawula. Wena ulala nawe. uyashisa Ngisho ukuthi ngimuzwe ngimxhawula bafo. uyashisa Ngawuhlale phansi mama. uyashisa ikona waziyo ngabe uyashisa mina uyashisa uqhobela mina ngokuthi uyashisa Cha, okay ngiyaxolisa mhlambe ngiyibeke ngendlela errong. Kodwa ningenzani la akukho njalo baba yes sis baba bengizocela ukuthi ukumbiza ubhuti ukuthi eze phakathi kwethu bengizocela usizo ngiyabadinga abantwana ngize kuwe ngizocela abantwana manje iyona ndlela obona ukuthi isinqumo le ayisiso baba isinqumo but eminyakeni emithathu angisazi ukuthi yiphi mangikhuluma nawe baba endlini lento awusayithathi wena serious sengathi manje into oyizwayo nami into engizwayo uzongibizela umfana ompofu akukho njalo uzongibizela angimazi nami baba ngifela ukuba mpofu ke manje naye. uzongibizela nje umfana ompofu yini engayikhona umfana ompofu isiyenga somfana lesi uyamuzwa uthini akukho njalo uyabona wena Bafo ngiyacela mina bafo yazi la silo kuzolwa sizokhuluma kahle. Unkosikazi wakho nineminyaka nindawonye nithandana. Kodwa neminyaka u3 umganisi unkosikazi. Kule minyaka u3 awukaze walifaka phakathi. uhlangana lapha nalokho wena Angihlangani kodwa phela usengifakile manje angani sengikhona.
njengoba ngikhona manje ngifuna ukwazi ukuthi yini isizathu esenza ukuthi wena ungalanda ingane yomuntu kubo uyithathe uyenze ubhola lami mase seke egcekeni wena-ke manje usuyifida ngenhla kuphela Ngiyenza ubhola lami. musha lo muntu usumgogelo wakho uthi wena angani mase umgogela umuntu wakho lowo Uma nginenkinga akusiyinkinga kumele wena uyazi uyena omele ngihlale Uba- Baba ngitshele inkinga. sesiside isikhathi. Sesiside isikhathi engayithola. Uzothula wena, Sekufanele ngenze njani? uzothula, Hlamuka sithi uzothula isikhathi. wena. Hlamuka sithi Uzothula wena, yes. Ngicela abantwana. Uzothula. imahlomuka-ke uzothula-ke nawe manje ungilalele uyezwa mengabe ngelinye ilanga uzwa kuthiwa umama khona umfana ofike wamhlaba strong ungenze njani ngenza isibonelo Wena ubizelwe Eyi, hlomuka ngicela ungilalele ngiyazi ibangulaka ubizelwe mina nkabi yami la, ubizelwe mina Cha, nkabi yami. ngifuna sikhulume Yindaba kahle. yomuntu Manje oyishoyo wena- wena ugxeka mina. Ubizelwe mina la. okay yini Wena. Nizohlala ngami la. okay make me understand ukuthi mhlambe awumhlaba umama ngoba uyena onenkinga Uhlanganaphi nalokho wena? Cha baba mhlawumbe kungenzeka ukuthi mhlawumbe action ba. Ufuna ukuhlatshwa. useshilo Ufuna ufuna ukuhlatshwa? ukuhlatshwa abe Ufuna ney'ngane ukuhlatshwa? Baba ngicela abantwana. Zikhona phela indlela zokwenza abantwana ngaphandle kokuthi sitabane. Akukho kunye baba into engizele emzini ngizovusa umuzi wakongidi ngizovusa umuzi wakohlamuka baba ngicela abantwana hayi enye indlela indoda yomzulu Hayi lokho bo. nje okusho nje mina Manje ngikwazi Uthini uyindoda manje? yomzulu lokho kusho Uma kuthi mina abantwana ngibafuni ngenze njani? angeke uzukwazi ukungithathela ekhayeni ukuzongenza ifinish Kanti ngeke uzukwazi ukungithathela umthatheleni? ekhayeni ukuzongenza ifinish Uyangithuka futhi uthi ngikwenza ifinish. ungenza ifinish Uyangithuka baba futhi. ungenza ifinish Uyangithuka njalo. amanye amazwi abantu Awumhlabi. besilisa ngiyawaziba ngenxa yokuthi ukhona ngenxa yokuthi ukhona ngeke baba ngeke. Akufanele ngabe wena uvikela isithunzi sami. Baba sengizivikele kakhulu kakhulu 3 years. ube manje khulunywa ngakho ukuthi uzalwa nini mina babuya ngeqe inyanga mina ngifuna ukweqiwa inyanga manje ukhona 3 years wonke kuba nini ngithiwa abantu bakeni ulisebenzisela Ngikhathele. ukuchama nje kuphela ngikhathele liyachama Uyindoda Yabona kabi yami la ngizokubona. Yabona lenze kubona khona. Lenze kubona khona. Yabona lenze kubona khona. khulume kahle manje wena uvele ube nolaka yabo Ungijwayela kambi, ungigibele ekhanda. bafo le nto Ungigibele ekhanda musu wena. kuyenza ibe ngami mina ngicina izolo ukushaya wena ngikwazi wena ukuthi imingaki mhlawumbe uyashaya eceleni Uyabona bafo ngizokutshela nje. Ngenzeka Mina ukuthi kube njalo. nginesiko lami engilenzayo. oluka Ngeke wena ungitshele ukuthi ufuna ngigibele ngesikhathi ufuna ngigibele ngaso. Nginosiko lami baba engilenzayo. wathi uzongigcina Usiko lakho emtshitshini lathi- bami wathi uzongigcina emtshitshini bami wangithola ngiyintombi wathi Uhlangana uzongigcina naphi emtshitshini wena bami bangithi? sengifike Uyabazi nabo ukuthi umtshitshini ubenza bami kwangithi Uhlangana naphi sengifike wena? nabo umtshitshini bami kwangithi Ngiyakutshela nkosikazi ukuthi mina nginesiko lami iluphi lelo engilenzayo. suku ongathi mina mangifunga nawe ukuthi enasofa silahlane ungangitshela ukuthi kunolunye usuku ofuneka ngili-understand iluphi baba lelo siko lelo ukuthi kufanele unkosikazi afike alambe Bengazi mina Yazi ukuthi uyalamba. bafowethu. Bengazi ukuthi uyalamba. kanjani Bengazi Baba. ukuthi uyalamba. Uyalamba wena. Uyalamba. baba Lo ngiyahle muntu eswini ngimnika baba imali njalo ngenyanga. Ngithenga ugrosa nsuku zonke ekhaya. Ulambani wena? enze njani ngale mali ayithatha hambe othenga amatotolozi cha ngiyabuza hawu kodwa nkosi yami ave kunolaka lokwensizwa ngicela uhlale phansi mama ngicela uhlale phansi ngiyakucela mfethu wena sithi sikhuluma kahle nasoyalo yini kodwa inkinga yakho mfethu Wena into engizoyenza kabe yami ngizovele ngisuke ngihambe la. Ayi, mina ngisazi Uzohlekisa ngami la. ngihlekisa kanjani Wena ungajabula unkosikazi wakasebenzisa itotolozi. ngisho mina Kuliqhilo lawa lokho ngithi uyakwazi. athengwayo angithi wena umhlabi yena ufuna ukuthi asetshenziswe athathe le mali omnikeza yona-ke ahambe yothenga kuthiwa yini amadildo noma amadoldos angazi nikubiza ngani cause manje wena elakho Nkosikazi lisebenzisa uzongithatha uzongibeka la kanti utshelwa ngamapipi athengwayo la. akukho Ufuna ukuthenga ipipi wena? akukho Ufuna ukuthenga ipipi? Eish, yabo akukho Ufuna njalo. ukuthenga ipipi? ngasho wathi la bantu abangisengele Akukho njalo. iy'tshalo Wena wethu bodi masisuka la nkosikazi. Ngokwesizulu sakithi. Le nto lekumele sihambe sihlale phansi soyikhuluma nomndeni. Hayi usiyikhulume la. ima-ke okay ungathi usuyakhuluma-ke manje ima ukhuluma-ke manje mesihamba siyokhuluma nomndeni siyangena lapha emndenini sifike sithini siyasho ukuthi wena- Uhlanganaphi nalokho wena uthi sifike sinemndenini? Uhlanganaphi nalokho? mina ngifake unkosikazi wakho kwi-relationship yakho wangivumela nawe ngangena Yabona wena. Wangiyala nkosikazi. Ngithe sohamba nonkosikazi siyohlala phansi nomndeni lento siyilungisa ikhuluma. Hayi umsikhulume kanje. inkinga ayikho kumama okay asimkhululeke umama Ngizohamba ke mina ngiyoyilungisa lento le. Hayi kanje. kulungile kodwa baba Ngithula wena. Ngizongibibiza wena. asiyigqugquzeli i-GBV le ekhaya sikhuluma kahle yabo
mina ngifuna sikhulule umama-ke manje angithi usefikile la because she's concerned ukuthi yindaba esekuphela iminyaka engalitholi itotolozi engazaliswa kwenze njani manje wena njengoba uthi lento uzoyikhuluma nomndeni niyilungise so uyasho ukuthi inkinga ayikho kuyena ikuwena uyabona uma ukuthi uhlaliphile la ekhanda uyeza ukuthi ngisho njalo ngifuna usufuna ngisho manje phambi kwamakhamera ukuthi nginenkinga yini inkinga alivuki uhlanga nami nenkinga yami ngifuna ukukulekelela ngikusize baningi abantu esengibasizile la ababukayo abaney'nkinga zetotolo nawe uma ukuthi itotolozi alisebenzi bazoze abanye nginayo inkinga mfowethu unayo inkinga kodwa ngeke siyikhulume ngeke ngikwazi ukuyikhuluma la okay nanokuthi ngizohlala nonkosikazi wami ngisho lento engiyishoyo ingihlezi sithule into pho manje bongamtsheli ngani sonke lesikhathi wa ubuloku ubhala ucishe ushona le yazi unenhlanhla ukuthi lo nkosikazi akakafebi namanje uma kuwukuthi akakafebi ngempela uthini uma uthi akakafebi ngempela uthini musho njalo uthini musho njalo wagada amazwi wakho mfowethu uyezwa yini okay wagada amazwi wakho nkabi yami uthini musho njalo uyafeba yini wena akukho njalo uhlomuka ngiseyintombi do uyabona ukuthi uthi akafebi ngiyacela ke mfowethu ungikhulule ngihambe mina ngiye kithi ngimzwile kade ngiyacela ngicela ungikhulule ngihambe ngiye kithi ngo ngaphunyuke ngiyaxolisa mntababa ngiyaxolisa mfethu mfethu uzongikhulula ngihambe ngiye kithi mangizohlala ngizokwenza into ezoyisola ngayo impilo yami yonke mengabe ke uhamba manje uyakini mefika umama uhlalisa umndeni phasi uyayikhuluma lenkinga khona because uyakhala ukuthi bayamthuka nabantu abadala bakini lento mnandi mayisho wena ukuthi mina ngizofeka enzeni ekhaya ngiyakutshela uyayibunani mayisho wena cha ngifuna phela nomuntu abone ukuthi umama ufikile wasizakala yini ngokuza kwisho kabe yami mangisuka la mina ngiyohlala nomndeni phansi ngokuchazele ngenkinga sibone ukuthi sokwenze njani somndeni hayi ukuthi kukhulunywe la khona bezoyeka nokumthuka uma kumele kungene ubafa kungene ubafa uma kodwa nje lento kumele ihlale yonke umndeni imfihlo le baba kodwa ukwazi ukuthi uthi ngihlalisa phansi uzokhuluma amagama ukuthi kufanele ngilekelelane kufanele ngilekelelane nomuntu enzalana naye wasekhayeni baba ngeke ngasho ukuthi bakhona odokotela abangakusiza asiqaleni ukuba okuqala odokotela abangasiza ubani othe ngiyagula ngidinga udokotela mina ngigule baba inkinga yakhe idinga udokotela angimdingi umuntu omndeni ngakhetha bephelele ngakhetha wena angimdingi omunye kulungile lalela mkambi buti mkambi baba so hamba sihlale phansi siyilungise lento le ayidingi mhlawumbe siqoqa ngayo kule ndawo ngiyacela ngihloniphe ngicela baba ukuthi enahlukane sesivumile ukuthi siyahamba siyakadokotela anginankinga unayo medical aid nginayo medical aid ngicela ukuthi sifone ukuhlukane sesivumelene ukuthi siyahamba siyobonana nodokotela kungakhona baba imizamo ngimdinga omunye umuntu ngidinga wena ukuze sambe ngiyavuma ke siya kadokotela ngiyobheka ukuthi yini inkinga yebo baba kodwa naye idea wena ukuthi yini inkinga udokotela kuzobe sekukuphesha nje lapha nalapha baba lento ukuthi angazi nokuthi iqale baba lento iqale nini lento kuzokusiza ngalokho nkosikazi kuzokusiza ngalo lento ngizoyikhuluma nawe nodokotela hayi nalo mfana baba ngazi noma ngene emendweni wami uvela usugula noma ngizothi ukugula noma ngabe yini but awukwazi ungitshele before ngishada azange ungitshele ngiyayiqala mina lento angijwayeleke ukuthi ngikhuluma amagama ngilwe ngiphinda into eyodwa mina ngitshethi sohamba sekudokotela ngiyobheka ukuthi nginani kuphela kodwa inkinga ikuwena ayikho kumama hey mfana zokubamba yezwa ngizokubamba mfana yezwa sengithulile mntababa because kushuthi mina inkinga la mina ngithi ngizolungisa ngizofaka iy'nkinga ey'nkingeni zakho ngiyala ngibonga isikhathi sakho-ke futhi uzongisilima phambi kwabantu bebuka uzongibamba izandla wena mama ngiyabonga isikhathi sakho sisi kahle niyazana nini cha baba kahle niyazana yini isilima kahle niyazana yini inhloso yakho nkosikazi akukho njalo inhloso yami bengukuthi yini inhloso yakho inhloso yami ukuthi niyazana nini bafo mina ucela wathi akathenga ipipi lo Angishongo ngithe angaze ayothenga ipipi ukho sengiyaqhawulana manje ngikhona mina ngimqhawulile sengiyaqhawulana ngikhona mina efika ngimqhawulile wena masifike endlini bafo ngiyakucela ungayenzi lonto ngicela ungenzi into yobulima windoda
Awuzukungikhomba kanje lepepelelela, awuzukungikhomba kanje, awuzukungikhomba kanje. Phela ukuthi ngashada kusho ukuthi ena ngaboshwa. Ukuthi ngangashada ngangayibophi, ngangikho ejele. Angikho ejele, ngizofuna injabulo, ngizofuna isixazululeko, uzobona ukuthi ilwa nabantu. Angikho ejele mina. Ngiyakucela ungayenzi. Angikho ejele mina. Ungayenzi lento yena. Unkosikazi akashawa. Uma ufuna ukumshaya uyazi kumele umshaye ngani. Hayi ngalento ufuna ukumshaya. Kabi yami uyeke into eshoyo. Sengitholile nkabi yami. Can be cut. Suqedile mfowethu ngihambe. Uthe uyavuma ukuthi nizohlala. Ngiyavuma sohamba siyadota nonkosikazi. Niphinde nihlale nomndeni. Sihlale phansi nombazi nomndeni, ngichaza inkinga yami. Hayi ukuthi size la. Ibilula lento, ibilula. Lula. Ubungamniki isikhathi sakho mefuna ukukhuluma nawe. Ola lo Uhlala nami wena, uhlala nami wena. Sinagana 3 Ungitshela years. yonke into esiyikhulumayo naye. Akukho njalo baba ukuthi ekamerweni uhluleka nawe ukungiteketisa, into yazi ukunginikeza imali. Hey wena, hey! Okay, ngeke asayikhipha ke indaba zakho ukuthi uyamthenga. Yo, Imali in fact is not everything. Yabo manje uyamnika imali ujabulile but akajabulile. angisakwazi ukuhlala phansi futhi sengifuna uqede ngami ngihambe. Hayi no mfethu ngoba usinikezele impendulo ade siyidinga ngicathi ku right. Ngiyabonga mntaka baba. Hey lenkabi le. Hey kunolaka lo. Azi isikhathi kanje nabasithelanga. Ngiyazi ukuthi bakhona bazoba nenkinga. Ngiyazi ukuthi bakhona bazongixeka. Ngiyazi ukuthi iziningi izinto ezizokwenzeka ngale episode. Angazi ukuthi benifuna ngenze njani because le ndoda le niyibonile ukuthi njani kodwa kubalekile ukuthi ivumile ukuthi bazohlala phansi bakhulume nomama bakwazi ukusizana baphinde bahamba udokotela. Kona isimlambise lesipeni 3 years. Cabanga njengoba ngigodola le eThekwini nje. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.